Kubuhlungu kwazi ukuthi namhlanje sengizonda kwakhona ukuthi ngiyakuthanda. Wawuyifanela nabo bonke abantu. Wangithola ngiyikhululekele ngiyiphilela impilo yami ngokukhululeka. Kwaze kwaba ukuthi amaqaphelo amahlangana nawakho. Ngayithola ngamukeliswa intokozo nentokomalo yothando. Wahlala wazinza enhlizweni yami ngale kokungifuna imvumo. Amaqaphelo amakhe ithembisa phelelisa konke ikusasa langomusa elikhazimula kahle ngenkazimulo yothando. Kodwa namhlanje ihlubudlube ekhasini. Inhliziyo yami iyopha. Ngifisa ngaba ngikuthande. Angisakwazi ukukukhipha enhlizweni yami. Eyenzulweni zobusuku nokuvakasha nalangilela ubuthongo balukufika. Ngitshele. Kuphileka kanjani ngaphandle kwakho ungasekho? Ngangiphila kahle ungekho, wafika ngangaphila kahle. Phuma-ke manje angisafuni uphila empilweni yami. Angisafuni uhlala enhlizweni yami. Sengizonda kwakhona ukuthi ngiyakuthanda ngoba ukukuthanda kwami sekufana nesici. Namuhla senginokuzibona ngathi anganele kwamina kumina ngenxa yakho ngoba wena ungasekho. Ngidedele mntakwethu. Impilo yayingevi kahle kakhulu ungekho ngingakaze ngikwazi. Khona ngiyaqonda kwezinye zezikhathi kuyaye kuthiwa uma ngabe efika umuntu othile empilweni yakho ufike ezokufundisa izifundo ezithile sengisifundile nganele. Phuma-ke manje enhlizweni yami ngifuna ukubuyela kumina. Sengifuna ukubuyela kumina ngibe yimina njengoba ngangiyimina kakade.